Ngicela le rubbish ihambe. Ayifuni mina, uze ngoba rubbish la. Bese uyangishiya futhi. Baba wena usile nawe. Wo. Don't send you. Wala plastic wena. Wala. Wena uzokhambela inyanga lezi usitshela ukuthi ulala nabantu abadala. Wena ntate wantina ntate. Wo. Mina ungangijwayeli nana, angilali namadoda abantu ngangiphapheli. Ngitholele passport, ngitholeleni. Ngisikaphaphela. Lo mntana lo. Yes. Vala show. Khona ukutshela ubaba because baba umuntu engimi-understandayo, umuntu ophansi. Why understand ubaba wena? Why understand ubaba ngumama ngithi waza kimi? No, why ukhona understand yena? Ukhona umuntu ophansi. Yena unjani uphansi kanjani ngendlela ezinjani? Nana, wena ulala nalo baba. Ulala nalo baba. Uzele isex la. Ngizela ngayo. Uzeleni manje? Hello, I am so super excited to be here, excited about the new episode we got to have today, and that's exactly all about Josie Bioscope Real Stories. For those who don't know me, I am Lady Blue, and for those who already know me, thanks for always tuning in, without forgetting to email us on josiebioscope.co.za. So guys, today kinale Mam Keys emona. Mam Keys, legay mo tomul. Ngiyaphila njani sis? Nami ngiyaphila muntu omdala, ngicela nje utshela ama viewers Josie Bioscope today wawusiphalela. Ngizakubambela muntu omdala ungawa. Bengicela ukuthi ngizocela uncedo la ku Josie Bioscope. Nginenkinga nendoda yami nomntwana obefunda eUJ. So umntwana akasawa badali imali yami rent. And indoda yami mangikhuluma nayo njengoba mangithi ngiyambheka ubaba othanda ingane encane. So mangikhuluma naye ubaba umntwana akasabhadali nokubhadala. Ungitshela ukuthi hayi mama ubaba besikhuluma mina naye ukuthi na hayi uthe ngasabhadala ubaba imali yerent. Ngithi kanjani mntanami ungasabhadala imali yerent ungezi kimi ngumama. Ngitshela ngithi na awukhulumi nabantu ababo baba. And ubaba wami mangithi ngiyambheka ubaba lo uthanda ama 2000 umthetho wakhe. And nami sengikhathele that's why nginibiza ukuthi nizonginceda nizongikhulumela nobaba kwami. Ubaba kwami mangikhuluma ngale ndaba yomntwana uyalwa endlini uyalwa akafuni ukwazi next. And umntwana sene attitude manje lapha ejardini. Umntwana senze wafika December, February. Umntwana sengathi manje mina ngiphansi kuye and yena nomastende wami. And lento yangihlukumeza. Yikho ngicela ukuthi ngizocela uncedo kini bantwana bami. Ngicela ukuthi ningincede. Ubaba kwami nikhulumisane naye. Bengicela uncedo please ngiyakhala. So umuntu omdala sekanesikhathi singakanani lo mntana ngabhadali rent? Una 4 months angabhadali rent lo mntana lona. And the way sengakhona mina ngisekho right nendoda lengihlala nayo ayisekho right kimi njengoba ngumuntu omdala kanje nalomntana khona lona akasangizwa lo mntana uyangishikizela la ibaleni sekangibonisa yena ukuthi umama walapha and mangithi ngiyayibheka lento lena lo mama lo mntana lona ne wenzani sekazenza umama wakulela jari njengoba lo baba lona naye ngimbona umuntu othanda ingane encane. So umuntu omdala ne ubaba njengoba uthi akafunda umntana aphuma ngithi lo mntana lo ufake ubani uzo ukufika kwakhe ufikele kubani lo mntwana lo makafika lapha yana ufikele kimi ngabutshela ubaba ngathi baba kunomntwana wesikolo ngicela simncede lo mntwana lona masimnceda kanje uzohlala ngaphandle emkhukhwini wakhe ne azibhadalele ngoba une family yakhe azibhadalele irent. So baba senza njani wathi ubaba hayi mthathe umntwana ngoba umntwana ufundayo isikolo yabona ngathi okay ku right. Utlwa ngitho ewayona sintwe sharp one because now ntate na abahlongwana azo ka mo o kentswe kwena. Ungeniswe yimi naye ubaba ngoba singabantu abadala ngithi mele siccommodate umntwana ukuthi angene ejardini azohlala simnakekele ngoba une family and la ngihlala khona ngicela ukunibonisa kula. Okay mo. Okay no problem. Ke go parekena mo nice. Yeah, asi hlele mama. So landela wena. Yeah, take your lead. Waona body ntjatso tse so re ska mathe. Yeah, are. Anani. Ungamlisi mangithi sokhuluma kahle. Jomulo ka kena. O ka re bitsetsa yena mama. O re mele letsatsing bathong. O hayi mara jwang ya ememo. Ngoba kuyabandala. Maybe what if vele lo ulala na maybe le matime mastoti. Ngoba esho ukuthi ngathi
Bontate ba stoutu wena. Ene ba rata bana ba banyane. Yeah, plus mangumntana omncinci. Plus uyashona into Nangu baba yes. Yebo baba. Mkhize kanti kwenzakalani manje masongilethela amakhemera kanje kanti kwenzakalani? Mntana kopa re bue please. Ngicela ukuthi uze tu please baba ngiyacela baba ngiyacela. Kopa motho molo kopa re emeleng mo letsatsing motho molo please. Wa bata. Yo. Ngiyacela baba. Iko. Hayi akuliwa. Akuliwa baba. Hayi baba. Akuliwa sizokhuluma. Motho molo ne kopa o tlele ka mo please. Ya. Mami, ke kopa o jetse ntate go ba o ngoletse bile wa irele mona. Baba nginenkinga la endlini. Ngoba ngisakutholi kahle mina ukuthi inkinga yakho ithi kuphi. Ngoba la endlini mina songijikele mina manje. Ngendaba yomntwana yakhumbula ukuthi umntwana wafika ngoDisemba la. Mayifika la ngoDisemba ne wathi ufuna indawo kuhlaba ufunda kuphi eUJ yangithi. Sakhulumisana nawe. Ngathi umntwana ngizomfaka emkhukhwini ne. So wena wavumelana nami. So now awusekho sowutshela umntwana ukuthi angabhadali rent. Angabhadali rent ngani baba? Umntwana omncane ngithi nami sengimqabangela ukuthi manje umntwana esikolo manje simnciphisele kancane nethi nje. Baba umcabangela kanjani? Nimnciphisele or akasayibhadali at No baba umcabangela kanjani umntwana angakhulumi nami? Wayemcabangela angakhulumi nami baba. Sincese Mkhize. Baba ngeke, baba ngeke. Umntwana umcabangela, wayemntwana angezi kimi. Baba wenzani nalo mntwana? Sisters uyazi kwenzakalani umntwana wakhuluma nami ne wangitshela ukuthi hey man unenkinganyana yemali ngoba abazali bakhe lekhaya le abasebenzi ini yabo. Usabile ungakhulumanga nomama nabi side angithi umntana uze kuwe wayiningayikisikhazanga wayekhuluma nawe angezi. Ngisazokhuluma nomama ukuthi nini nami baba? Ukhuluma nini nami? Ukuthi manje nami nginokuthatha isikhathi ukuthi ngikhulume nomama. Yile way actor ngakhona. Uyawuzwa namanje ukhuluma kanjani? Extra grand muzi makazomfaka lo mntana la ekhaya. Baba wrong. No. Wenzani nomntwana wena? The way umfake ngakhona. Wenzani nomntwana abantu? Baba wenzani nomntwana? Wenzani vele nomntwana? Wena ufani for mina endlini. Nokudla awusadli la endlini. Awusadli la endlini wena. Wena awusadli la endlini. Ubhizi unakelela nomntwana lo. Nomntwana lo mangikhuluma nawe baba. Yebo. Ke go batho ngwana o hasana rent o na le family ngwana o. Ngwana o na le family ya habona. O bothata ne o dula Natal family. Motho moholo wena ke o ngwana o joditse mathata and stuff ene mama o itse ngwana o ha sa patala rent at all. A sa patala rent. Ntate wena nka o re o itha nciphiso ga inzeni ayina ka sa patala rent at all. Hanyane We fa mama hayi. Mina awuyitlisa wona. Why wena o sa discuss dintho le mme wa lelapa la. Wa nginiki imali mina. Ene ngwana o tshwantsha bua le mama bane mama ke mama wa lelapa ke understand o monna mara ke motho wa mme ngwana o. Uphilo umntana uthetha Motho mo kopa ayibo. Batho. Was. Kwenzakalani? Ema mpiling motho mo luska hayi ukuthi ngiyabdoza ngimdozi ngifuna ukukhuluma nomntwana. Nana le kae? Kiteng kae? Kiteng wena my love. Tshole wena he OC. Ha so sa hlola o patala rent le ba ka itlweleng. Motho mo kopa meleka mo. Sivumelene kahle mina nobaba ukuthi irent angikhona angeke ngisakhona. Why utshela ubaba mara bo detha mungena bokhuluma nabo yithi umama yena. Why uye kubaba? Angekho ngikhona ukutshela ubaba because baba umuntu engimi-understandayo. Umuntu ophansi. Why understand ubaba wena? Why understand ubaba ngumama ngithwaza kimi? No, why ukhona ukunderstand yena? Ukhona umuntu ophansi. Yena unjani uphansi kanjani ngendlela ezinto? Like ukhuluma nami kahle. Uhlala sonke phansi. Mina ngikhuluma nawe kahle. Manje uyalulelana. No, ayiyeli ukuthi awusabhadali wena usabhadali. Uhlale utshela ubaba. Wayutshela indoda yami. Ulisa umlayezo ukuthi atshele wena. Indoda yami namhlanje. Wawusahla oh mama. Hayi, ya Sikamwaka mthomo. No. Mama no. Wena wawusahla upatala rent lebaka ke. Utshela indoda Mama yami. no, mama no. Mama no, mama no. Yami. Indoda yami. Wena mawuthi msunu kanyoko manje mama no. No, we don't deal with that. Rubbish. Uzengoba rubbish la. We don't deal with that. Wena lezindaba nobaba ongadiscuss nomama. Ngisho ukuthi ubaba umuntu oright for mina njengoba nimbona manje uyambona ukuthi uphezulu ungazi Sekaphathile ngithi. Nana. manje wena ungenaphi idlaba Nana, wena ulala nalo baba. Ulala nalo baba. Uzeli sex. ngizela ngayo Uzeleni manje. ngizele ukuhlala la ekhaya ka Uzeli uhlala. Manje uthi maka ngamuphi kamnandi wena umupha kamnandi. mama kasakimi makasho ukuthi yena kamnandi Yazi uyagula yezwa.
Oh no, kanti ke motho mama wait. Lo mntana ngizomshaya. Yabona lesindondidwa. Phuma kwami. Ayenze. Uyethang lengwana. Uyethang lengwana. Wena ukuthi utshele mina waye bongamtshela ukuthi yena akakuphakeli kahle. Ulala lo bani? Akamphakeli kahle. Ngicabanga ukuthi yini leto engifakile. Lona thuye thute. Kanti nami Whoa, Mr. Jones. Athibeng, stop it. Mamkhize, wait. Wait, Mamkhize. Motomon. Wena ulala nomntana. Ulala nomntana and usenza ilima. Yeah. That's why asabhatala rent, obhatala rent kakuku nana. Obhatala rent kakuku. Yeah. Uwezenzing enespassing yawo stop. ubaba isicale kahle ehlala sonke manje bekalibela ngintshontsha nami mengimbheka ngalawo lawo mehlo lawo sagcineke satshontsana sekangitshela ukuthi umfazi wakhe namdala kamuphi kahle Ma ustout wena ustout. Angoutout. Akakuthandi lo baba ufuna ikuku and uyakuuser. You have to know that. Uyakuuser. Wena uyuza ngwana obatla kuku umubona le fresh le madi amacha ke obatla mo robala so that o sa patale rent. Mama yena man. Halishano. Kinishano kai mangathi bangene labazobona into zakho amanyalo Yini ama spam. Sizobona ina ama spam bed nama underpend wakho mama athi nama spam agcwele phansi kule room le. Mfethu man mamela mfethu ngalo. Amamele Tikathu wona waba. Ngalo kulayitwe la. Wena. That's why bayenza ini ntatu wetsa bofebele ngwana wena. Usiya di spam tsa hao ka mo mabisi a hao di mabethe. Umakhelwane ba mamethe. Ya tshwantse ba mamele ba o bone go ntato sileng. O go bana le bana ba banyane mama o izamela life wena o go bana le bana ba banyane. Hayi mamkhize. uzoyekela umuntu wakho Nayele rubbish omntwana. Nayele rubbish omntwana. Uthi uzomyeka enze kuba. Ustout usikalwana le ma. angeke ngilwe Kasilwani lena uma usikalwana lena because of selisiba monno yi1. Wrong. Wrong selisiba monno yi1 wrong. huye lo Uga uthengisa ikuku yakho ngithi. mina ngiyenzeni angamali ngiyenzeni Maka you should have wena ngaba ubuyile le mama. Umulani. Ngakubelieve lo mntwana lo ubani. Na 50 years ihlala ndawo. Ngicela le rubbish ihambe. Ayifuni mina. Wena ngithi ulala no baba. Wami wena. Msadiwa kamo. Akucabani usile di spam ngabo lo cleaner kamani. Atsamaya. Hey mama umgayile isikhathi sokuthi ethola iroom angithi kuyokhuluma naye before. Sengisho ngithi kuyokhuluma naye. sengijikela huye yambona into azenzayo Nana, wena uyagula ne? You are sick and Ukunceda wena. yazi uphethwe yini? Stage sokuphapha. angiphaphi Phela amadoda abanye abomama. huye aphaphele mina Moshakalela umuzi wami. Moshakalela umuzi wami uphelile. Angithi yazi ukuthi umuntu Usomumunne gugu jwale, usomutibela. Uyimumu nawo qeda uyimunya usomutibela. Usile udle sika ngwana omnyana. Usile. Hase uyimumu no batlatsa maye usile. Ngicela ukuthi ahambe kwami. Bengicela ahambe kwami ngiyacela. Thatha impahla zakho. Kinani mabani Phuma. hayi ungamsondeleli. Nakile wena ntate nkatholi. Nana wena ntho tse di etsang di stout jwang. mara ke yena nsuketseng akamsukela Yo robetsile monna. ke robetsile Yena le ja plating e1. Mina ngifuna ukuyenza ibe simple lento. Ma ukhulume naye lo muntu angithi. Yebo ngiphilile. Wamgayoni. Yebo. I 3 months. Yebo Hayi manje kushuthi udlala ngathi abuthe. Yebo. Yeah, metseng. Montseng. Montseng. kanjani yabona Indoda zabantu. bese uyangishiya futhi Baba wena usile nawe. Wo. Ngizokulayita. Don't say nje. Twella plastic wena. Twella. Ngizokulayita. Nana twella plastic. Kiye Mr. Jones ukay Mr. Jones take. uzobona ngizokubamba Twella. wena ngizokhambela Inyanga lezi usitshela ukuthi ulala nabantu abadala. Twella ntate wantina ntate. Yo. Wow. Ish, God. Oh, uskashapa nna ka dipizza. A re tsamaye. O tla ntshela ka metsi. Into zakhe. Wow. Wa bona ntho go bala le batho ba baholo. Batho ba baholo go bala le bona. Mo fe. ungena
Ngaphi endaba Mina ungangiphapheli. Mina ungangijwayeli nana. Angilali namadoda abantu ungangiphapheli. Ungangiphapheli. ngitholeleni i-passport ngitholeleni emsikaphaphela Lo mntana lo. Yes. Vala show, vala show, vala show. Iriketse. Lo mntana usile man. Guys, labona wetsalang. Hey, nna ke tla le bona ko the next episode. Yes, baby. I never. Oh, Nana. Oh, man. Whoa. Twella di pizza. Whoa, wait. Yeah, re tlo fa transport. Twella go bala le bana ba batho. Twella go bala le bana ba batho bo ba le attitude e nkga. O montle too much for go bala le bana ba nyetsa. mara ke yena osifuketsing Ka wena ngizokubamba ngiyakuloya ngikufakela isichitho ngizokuloya ngwana o. Arrête. Wait king guys, la tshepa re le bone hore tsamaile le mami mole wa thola hore monna wa hae o robala hantlante le ngwana o a hirileng mona le yena. So wa bona king ke ditaba tse di bohloko bana ngwana ke yo ga motsamaiso ga tsamaye bana go bala le monna wa mme. Ke a tshepa le wena ha e bo situationing e so mothomolo whereby ngwana ha o robala le monna o se ngwana ha I mean ngwana o rentileng o robala le monna ha o re emailele ko Joseph Bioscope to se to tsele ke a le rata guys. Ke tla le bona next episode. Yes baby. How guys amanzi afunani Nana hey my sis I was gonna pour please. Wait again. Wait. You have the queue with Yeah, you. please. You can go to Let's Lea, hare nkeng fan. Go tshwariso re etse jang for no? Yeah, ke tlo Whoa, okay, cook. Nice. My sis go pakatsa ma utlwele nkane man. Please. Hayi ungangijwayeli kabi mina sis. Ungangijwayeli ungangiphapheli. Hayi wena. Eish. Go pakatsa mayeng. Wa bona ntho tsa go bala le banna ba